indavundavundla okungavuthiwe ngoba nawo uNtshathu ube right wathi breakfast umgodi umiso kwempisi manje umiso kaCarrot manje into nje esalungiseka manje umile njengempisi manje kodwa yageza ke yena vela cha liyavela impela uNtshathu lwesipeshela umakhathakhatha ngine umthandeli la egcoka melisha yebo semsakazweni Ukhozi FM la ngaphakathi yebo mfowethu mfowethu no ngikhona la endlini zomsakazo bengizohlangana nomfowethu ngizoxolisa nje lapha nalapha okwaba khona nephutha khona ngicela ukuthi abalandeli ikakhulukazi bethu kwamelisha abalandeli ngicela ukuthi bazi ukuthi njengamanje yonke into ihamba kahle mina ngiartist nje ngiyacula uNtshatha umsakazi udinga ukuhlonishwa nonika isithunzi sakhe and then abacula sebethola ukusizakala ngalento le hayi shame hambe wrong njengamanje bafowethu siyaphambili umculo wamaskanda ukhule uye phezulu sihloniphane sihloniphe zonke inhlaka negama lika Jesu Kristu kuze phakade amen kunjalo mfowethu siyabonga kakhulu nganza kwethu siyanthanda sihlale sinithanda sihlale sihleka nje akukhutsheke lapho kwakathi igcinwe khona ke sinaso sakubona ukuthi awuzeka asihlawulaneke Shap.